Mina into engayisho ukuthi mina lento enothando wayo yenza. Ungahlehlele mo. Xhumana nabantu abayithandayo. Yabo, because awukwazi ukuthi ungenza lento oyithandayo ungaxhumananga nabanye abantu. Yabo, kubalekile ukuthi uma wenza leyo nto ube nolwazi ngayo yonke into ngoba nawe usangaba nolwazi lakho kodwa xhumana nomunye umuntu uthola olunye ulwazi ngaleyo ndlela iyanyuka knowledge yakho ngaleyo. Collaborate with other people. Yeah, they should wait more for you. Trust me. Yeah. Kanjalo. Focus. Uqondile wabo ushoyo. Mina ngithi hayi into enhle kakhulu. Ayina bayangithusa basina bahlula nje. Ayangithusa la. Ayangithusa basina bahlula. Ukuthi mina ngifuna ukusho leliphuzu lela adelisho. Manje ingakho ngithi into right la ayishoyo. Okunye Sanibonani babukele bakhaya sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Inawupopile nihleli nolumkilo wakazinyanga ke njengenjwayelo uma ukuthi aka subscribe epage just make sure ukuthi you subscribe yabo just make sure ukuthi you subscribe click the notification button for more content yabo without wasting any time namhlanje niyabona nani yabo kuyaqala ukuthi ngibe nama guest more than one. I have a group yabo finally Yes sir. Mina bese sekuyinkinga ukuthola ama group nje manje yazi ukuthi wonke umuntu ofikayo uthi waye kwi group thi omunye nami ngakwe ku group manje kwenzakalane pho yabo bachazeke umuntu echaze so nje kuhle mfethu ukuthi ngike ngibe nje nabantu mfethu abayi group yabo kumnandi ukuba nani bafethu. Yeah. Oh hayi ngoba ke vele manje sisebenzisa imic eyodwa yabo sizoyishare nje cause into yokuqala vele ngidingayo ngidinga ukuthi kube khona umuntu ozoqala introduce neze group ukuthi nobani then ke sesizoza ke individually kumuntu nomuntu naye seyichaza yabo. So kwababukeli ababukayo manje, this is the 2kFamily and my name is Sabi Dodds and this is Mbili and this is J-Tails and we're a group of 3. It's a trio. Oh, it's a trio. Maniki group yenu ni forme nini? I think 2021. 2021. Yeah. Oh benivele nizwana kodwa before cause phela before size vele na ku music ngifuna nje ukuqale ngithole ngani nje upbringing yenu ukuthi nikhuleni iskima nonke nihlangane kanjani benikiphi age group kade nihlangana. Yeah, ukuhlangana nje khona kade sahlangana bo and futhi besuke igroup but sabona ukuthi hayi le group ade sikuyona yabo ade bengasenzele into ade siyithanda bo and we decided ukuthi sibe bathathu and do our own thing yabo because vele into esenzayo sine style esifanayo. Oh okay. Kanti le group ade sikuyona ade singana style esifanayo. Okay manje niphuma kuphi nendawo? KwaMashu kwaba uMashu phela uMashu KF ngaweni niphuma le ngako Skyman phela mfethu uMashu vele kodwa mkhulu phela uMashu mfethu oDanikeni ozakwe yabona nje mfethu mkhulu uMashu mkhulu nangazenze yabo ngisho
uzalo uningi nje kwenzeke KwaMashu mfethu uMashu ngesomthetho nawo enye indawo edlala irole enkulu kakhulu la eThekwini ngoba nathi soyidlala nje hayi phela iyona vente esifuna mfethu iconfidence kumele ibe ngaphakathi kunini ukuze lento iqhubeke yenzeke because abantu sibhayina kunina vele ngesomthetho it's not like ukuthi sisazothenga into entsha mhlawumbe nisazoyibona somewhere sithenga lento vele uthola ukuthi ikunina ngaphakathi niya express and iart yakhulisana ke futhi ke art yawuhlala ndawonye mawusha iart so nje anike nisho ukuhlangana nizalelwe endaweni eyodwa nonke benidlele nazana nisebancane noma nihlangane mhlambe esikoleni kanjani sihlangana endaweni eyodwa sikhule endaweni eyodwa sifunde endaweni eyodwa abazali beyazana nje singandazana zandawonye ngeke phela into right ke leyo into right so ke manje ke seniqalile ke senishawa music oba nje mhlawumbe bebe inspireisha abanenze naze nayithanda phela iart For me, I gotta say this. For me, who's been inspiring me is Casper Nyovest. Yeah, that's for me. Biliato Don Biliato. Hayi no chaza nawe baba ungayidlulisi nje mfethu cha mina bengicela ngoma lomkhulu khethu mfethu ibuda mfethu shoda imali yamalobolo Mina-ke little baby and I'm social man. I'm social man. I know ngeke mfethu ngiyabona ukuthi nanabantu abaninspirishayo futhi bathe ukuhluka ngoba phela enye flavor mfethu mali umkhulu khethe enye iflavor Casper Vest yabo enye iflavor little baby kodwa futhi manje it's music mfethu and hip hop and R&B vele khona lapho so ke manje njenge group ke mhlawumbe ngathi imapha ama challenges nje nibhekana nawe ze group ngoba phela ukusebenza kube i group mfethu noma nifilani energy yenu kodwa kunezinto zawo yabo manje nenza kanjani nje ukuthi nina noma kuba khona kodwa nikwazi ukukulungisa niphinde niqhubeke nisebenze as i group inkinga enkulu kuba icapital capital because with music now you know ukuthi ukuze ube phambili you need to have capital ngoba even ufake ingoma zakho ukuthi bayistreame kumele ube necapital right ngoba kusebenza yona futhi and futhi asikho right emakhaya so manje yona challenge esihlangane nayo le nokuba futhi e-studio yabo uma zoba khona ama studio sessions we have to pay yabo yabo le nto yona inkinga esihlangana nazo nje lezo kodwa ke ngosizo labazali nani siyazama ukuthi sidlule lapho ngoba phela noma niyo performa futhi yabona dingeka imali nakhona yonke into kumele niyenze into u3 yabo le nto hayi kodwa ke phela ke ikhona ipower mfethu kubeni bathathu yabo masobhe abaningi nabantu abaduma mfethu ama trio because noma ama challenges nawe bamaningi kodwa futhi nama benefits uma ibakhona abamaningi yabo because uthi yagese mfethu yabo sikhule bekuyi trio nathi namanje mfethu sesibasilale yabo sifile nathi ngaphakathi ukuthi yonke lento lena mfethu it's worth it because phela umusic enye into ngawo udinga uspiritual kakhulu music yabo udinga ukuthi uconnect nezinto ezithile ukuze uphile so kwanina I'm sure even individually mfethu umuntu nomuntu naye yabo unaso leso spirituality sakhe aqhubekayo futhi asifake futhi kulento zana so emam nje mhlawumbe ama benefits engathi ke nowa enjoy kakhulu ke from being a group ngasho ukuthi since saqala ukuthi siwaye ingoma zethu ku all platforms yabo ama royalties zethu ke akufani khona sikutholayo music wenu vele uregister uba no dealane nezinto ene registration la kunina na uchaze mfethu like register kuphi Sambro you're not platform so register like for now Sambro it's all Sambro and my royalties swinging out from TuneCore but they niggas are like married from royalties YouTube whatever views we get some little money that you feel me okay ngoba phela uRisa wona nikhona kuRisa khona nje ubafo wami nje ade sinaba ama meeting la ensukwini engitshela ngoRisa ethi abantu abaningi abangene nalapha kuRisa cause khona ukwazi ukuthi yabo nje uma uyoqeda kuyoperforma mhlawumbe nosho ubuye kwi-pub kanjani uma ubuye endlini kufanele ufake uma kukhona okuncane okufakazi mhlawumbe kuyivideo nyana uthi ubuperform because bona they pay for
every performance that you do ngisho ngathi ufika kwi birthday party uma ufika uperforma khona makukhona nje iclip encane ufakazi bothi uperformile you can just go and file izinto then uclaim because zonke ziyahambisana vele yabo oSambro oRisa oba noKhapaso noKhapaso yabo nje maningi and phela umusic uyakhokha mozo ubheka ngaleyo ndlela uyakhokha kakhulu so ke manje ngoba ke phela ke ispace njengoba desikhuluma nani ngichaza ukuthi ianxiety nedepression into efikayo yabona into efika so nina umuntu nomuntu manibhekana nayo as a group even individually ni overcome kanjani into enjalo like sayivazana about whatever mhlawumbe into esifacile yabo ukuthi never give up whatever into efacile yabo ukuthi ayiduduzane whatever into esibhekene nayo so indlela esi-overpower ngayo like yona into engayisho ayinike mina-ke awunlayi-ke vele la egrouphini sinama-personality angafani njengobona sibathathu kanje une-personality yakho uSabi une-personality yakho uMbili nami njengojing ne-personality yami talking about this guy-ke uMbili amahloni nje akanawo masifuna something nje yenzeke sibena phambili awada ohlobo manje ngingafuna ukubamba imic uyangijuza la mega safuna ukubamba imic waphela kumele bamuzwe uyakwazi ukukhuluma nabantu and futhi nabo understand nje ukhuluma nje nabantu into akwazi ukuyenza yabo most of the time nje uyena umuntu owazi even ama performance yabo uyena nje umuntu ohlezi nje okushuthi ngesomthetho ilezi vele engazwani nokukhuluma ezwana nokucula phela bakhona mfethu abantu abanjalo yabo baningi futhi uma uzobheka even no MT mfethu akakwazi ukukhuluma yabo kodwa manje futhi ukucula ke ngeke uzumenzele ukuthi hey uthathe even no Zahara ukumuzo noma ekhuluma uZahara ukuthi ayikho nje kodwa mayekwacula yabo because vele phela iyona vent esiyithandayo mfethu leyo kuma artist kodwa naye ubele ubafa ngakachaze mfethu naye ukuthi nje izinto mfethu makufika ngoba phela kokunye uthi kumele uyophefumela ngisho abantu mfethu yabo ukuthi mina ngenze mastering kakhulu yabo leyo nto angicule neproduction lokho nje engwenzayo ingakho si group of 3 ngisho ku-record wena orecordayo are you also doing beats insizam beats awukanti phela iyona vele igroup mfethu kumele ihlanganiswe ama-strength akanje yabo kufanele ihlanganiswe because yabo uma uzothi uzoba khona iphesa umuntu oyedwa egroupini ayi-succeed yabo ukuze i-succeed kufanele abe khona umuntu ngampela ozodila even naye because phela iyona into esiyizwayo nathi even ngisho abantu yabo wena umuntu okwaziyo futhi ukuyijaja futhi into ukuthi okay haya siyiphindeni laba mfethu yabo khona la ishoda khona so manje kuleso space ke mfethu njengoba uthi ufunda nano beats uyifunde kanjani ngifundisa umjida ekuthiwa ngihlala KwaMashu kajiwe yena ungifaka esikoleni kakhulu ngijwayele ngama weekend ukuya khona bekuyinini mhlawumbe lapha ngiqala ukufunda ngiqale 2022 last year I think it was January uqale lapho ngifundisa ngoba mina khathe ngisahamba nalaba bebecula ngithanda lento le abayenzayo ukhona umjidi ekuthiwa uJina njalo engiciselela ukuthi hayi akafuna ungifundisa agcine sesithola uproducer agcine sengifaka kanjalo agcine nami sengikwazi ukumasterisha manje safunda ama beats izinto ezikanjalo and uzoyishaya phela lento vele makutshela iqiniso mfethu umusic uyawuyela esikoleni mawufuna ukuyela kodwa futhi mawuthanda mfethu uzowenza ekugcineni phela sonke lento siyayifunda yabo khona abantu abayitshela ukuthi uma bebuka umuntu elapha kuthiwe ya muntu ngiyayithanda le nto yakhe sengazuthi yena uvele wafika lapha sonke siyafunda yabo sonke siyafunda sifunda ngawo yabo nje uma usuqala nje usuthi uqalile usuyayenza sukuwena loyo yabo sekuwena ukuthi improve from lokho mfethu uthole more experiences yabo ukwazi nawe ukuthi phela na igroup ithi ngasikhathini nikhule nonke ngoba phela kubalekile ukuthi nikhule nonke mfethu ku space yabo lesenikhula kusona ukuze ningayitholi se-outgrowana sekukhona se-outgrow group no yabo ufune ukuthi yonke into ithi mfethu inyakaza and in understand mfethu ukuthi i-movement vele le yabo process yeah it's a movement phela ngisho ATM yabo ATM into ebenza basabe tight namanje babe understand ukuthi bayi group futhi bayi movement at the same time yabo
elenye into futhi nje abe group nje kanje abayi mhlambe nje bayi group nje ngomusic enye into nje bane bond yona into enye ibuye yakheke futhi naleyo akwazi sengaba ne group ngomuntu engamkhathaleni yabo nakhona lokho kuyakufaka lokho ku-music ukuze siwenze into right ethandayo ezothandwa abantu ayi ngoba mfethu lonely le journey mfethu uma ukwazi ukuyihamba nabantu mfethu ihambe yabo lonely mfethu yabona i-art mfethu i-art and ikhokha late into esicefe ngayo yabo kodwa masikhokha nayo ikhokha kahle khokha kahle masikhokha nayo ya vele phela ku lifetime that because lento phela iyokondla ngisho ingane zezingane and yazi ukuthi ivele mfethu i-art nje nanoma yipi umusic i-art edwetshiwe yini with time mfethu iyakhula mfethu with time abantu bay appreciate more yabo nathi umusic wakudala manje so appreciate more than indlela babe appreciate ngayo yabo even nalo wamanje bazobe appreciate ngenye indlela futhi esikhathini esizayo kunale ndlela othola ukuthi wena ba appreciate ngayo so uma ukuthi ngampela uyibekile ku space akuzohlangana futhi yabo kuzohlangana so nje according to nina ke nje mhlambe ke ningathi yini South African dream because ngiyathanda ukuthi ngiwubuze lo mbuzo because I feel like siyayidefine mfethu uma sikhuluma ngayo yabo thina uma uzobheka amaphupho esitshelwe ukuthi amaphupho omuntu omnyama eSouth Africa yabheda kakhulu yabo because manje utshela ukuthi ayihambe esikoleni uyoqeda umatric uthole profession kancane la kuthiwa khona kukhulunywa ngento nje ukuthi awuke uzithole wena ujahe italent lakho so according to nina nje ngathi iphupho njengamanje mfethu lo muntu oyiyouth nje eMzansi naye ufuna ukuzibona ephumelela mfethu ukuthi kube kanjani mina nabafowethu la ngendlela engibona ngayo mina bengathanda ukuthi mangiphumelela ngikwazi ukusiza nabanye abantu because ngiyazi ukuthi egameni kunzima akukho lula nje ukuthi ungasuka ublow up and mina I just feel like labantu abasesegameni for example I'm not saying mhlawumbe uMT yabo he's doing a bad thing yabo kodwa I'm from Matatiyela njengoba MT eqhamuka khona kodwa I never heard ukuthi uMT usethathe maybe 5 artists khona la iphuma khona ngoba nawe uyazi ukuthi la iphuma khona kunzima yena wona la kunzima khona yabo ngoba nami ngibe ngakuze walunga izinto nje kahle since sengila yabo manje izinto zimove vele masuze emadrobheni yabo mina nje online nje and ngiyabazi nabafowethu nje yabo nje ukusiza nje abanye abantu vele mase ku right awunla yona into engenzeka leyo yabo and iphupho right mfethu ukuthi sisizane because thina mawuzobheka sicomputer even nanemndeni yethu mfethu esikhundleni sokuthi ngisho umuntu wakenti akuphakamise ukuthandela khona ukuthi uphansi ukuze ahlezi uma ifikile yakhothasa ngiyacela ukuthi yabo ngiyakunika ithuba lokuthi nawe uzenzele imali yakho ukuthi nawe uyithengele ibhodlela uzofuna ukuthi ibhodlela uhlezi ulithathakele ukuze uzohlezi uthi imalume yabo ngisho emncane mfethu ugcinisa uthi imalume kanti ngeke sesikhule ngempela lapho futhi iSouth Africa ngeke size si define ngendlela yethu ngoba mina ngiyakholelwa ekutheni iso lethu yabo even kwayinto eyilwelwa uMandela is freedom ukuthini ungathola ukuthi it's not freedom yabo kwakuyi freedom vele kubona ngalesa sikhathi kodwa mama sisazokhula sayitshela ukuthi nathi ilokho sizoduka kakhulu yabo ngcono khona sifojela iphathi yethu nje ngoba nje nakhona into esenginothisa kakhulu njengoba sekuyihude eyodwa ihude eyodwa ngazi noma mhlawumbe uyona isisayini ukuthi ukhona labantu abakhokhisanayo kanti it's not a great thing ukuthi ungakwazi ukuthi ukhokhisa abanye abantu knowing very well ukuthi nabo icapital yabo ayikho right uzama ukuthi ukhuphe ngawo indaba ungazama ukuthi usebenzise bona ukuthi nikhuphuke nonke no like mhlawumbe uyamsebenzisa ukumsebenzisa niyasebenzisana yabo isebenza nonke ngewazi talent mhlawumbe lekuyena ungaphumelela ngayo uyabona ukuthi umkhokhisi nama ngikhuleke ukuza kuwena ngazi ukuthi ngizokhokha ngizozama ukuthola endaweni engizokhokha kancane yabo ngingengazi ukuthi bengasebenza kangcono kodwa ngenxa yecapital kumele ngizama ukubona ukuthi ngenza kanjani yabo into engizama ukuyisho hayi ngoba phela kumele kusetshenziswane yabo kumele kusebenziswane masekasi vele ukuze siphumelele sonke nami ngengisho futhi as masekasini elilodwa nje mina nje kuthiwa benginayo yonke into nje yabo bengazama ukuthi nje uma usekasi lami nje mina ngibona ukuthi ngakukhokhisa nalokho singazama ukuthi sisebenze kube khona into ehlanganisayo sisaphambili yabo kunokuthi ngikukhokhisa because ukukhokhisa kwami ugcina usungasawazi ukuthi uze kumina bro hayi ukuthi ngobuthanda nakhona imali
yabo uyazi uma uza kumina kumele uphathe imali futhi uma unganayo imali awuze kumina urecorda wenze lutho ngisho ikhona lo mlilo ongaphakathi mfethu ufuna ukuthi ukhulume futhi ke wenze lutho awuzakwazi ukukhipha yabo inkinga lapho ke inkinga asike sikhulumeni ke nangama project ke manje ke seniwakhiphile ngoba phela funeka abantu bethi benazi mfethu nanomsebenzi futhi online yabo bagijime bayothini imapha ama project eseniwakhiphile nje. My project was scripted first. This was Straight to the Next Level EP. No, we started with Money, right? Money. Yeah. It was a single. Yeah. That's when The2kFamily was born. We released a song called Money. After that, we released Straight to the Never EP. 4 tracks, right? Yeah. Then after that, we released Equally single featuring Brian EPs, and then after that, this was. Pendula. Yeah, Pendula. It was a single. It's a recent single. You can find it all digital platforms right now. Mana abeninga uKPA album mhlawumbe noma EP kanje. Yeah, it's on Straight to the Next Level EP. Okay, mani iphume nini? It's 2021 Straight to the Next Level. 21. Yeah. Okay. So ke manje abantu ke bangayithola kuphi ke manje mhlawumbe umuntu ofuna ukuyistreama Straight to the Next Level angayithola ku SoundCloud. Ne Audiomack. Then ke le sana kuphuma manje iphendula all digital platforms. Okay. Yeah. Okay, mana ama socials khona ke nobani ke as on Instagram is The2kFamily and put _ on Facebook is The2kFamily, on Twitter The2kFamily_2. Okay. Hayi ngeke bafowethu ngiyabonga nje ukuthi yabona nibe khona la kwishow yabo sikwazi ukuengage kanjena hlezi kuyintokozo ke mina kuma ngikhuluma netalent yabo iyona vele even into iplatform vele ekhonela khona lokho fethu ukuthi umuntu akwazi fethu ukuengage with people fethu abane mindset ehlukile with people abafuna uyabona okuhlukile kumina ke ngiyakholelwa ke kutheni nipopile already yabo sekuyikhona nje mfethu ukuthi ke grind ke mfethu and get the money because phela ukupopa mfethu ngosomthetho umqondo popa yabo umqondo mawuwaphumelela kodwa bangafuni uyiphesiwe leyo nto leyo yabo nje waqala wanoplan mfethu sekuthi manje akushawe yona indima mfethu then the money mfethu will keep following yabo yabo the money will keep following so ke manje nje sesizohamba ke manje kunomuntu emakhaya ongazi ke naye ukuthi kumele enzeni noma abanye bayi group nabo bangakwazi ukuthi bahlangane yipi nje advice mhlawumbe ke ningabanika yona nje manje ukuthi abaqale nje benze ukuze nabo baphile yabo impilo nayithi ukusuka la ikhona mfethu izinto eyishintshe. Mina into engayisho ukuthi mina lento enothando wayo yenza ungahlehlele xhumana nabantu abayithandayo yabo because awukwazi ukuthi ungenza lento oyithandayo ungaxhumananga nabanye abantu yabo kubalekile ukuthi uma wenza leyo nto ube nolwazi ngayo yonke into ngoba nawe usangaba nolwazi lakho kodwa xhumana nomunye umuntu uthola olunye ulwazi ngaleyo ndlela iyanyuka knowledge yakho ngaleyo collaborate with other people. They should wait more for you, trust me. Kanjalo focus uqondile wabo ushoyo mina ngithi hayi intenhle yakhona ayaba yakuthusa basela bahlola nje ayangithusa basela bahlola ukuthi mina ngifuna ukusho leliphuzu lela adelisho manje ingakho ngithi into right la ayishoyo okunye I know mfethu I know vibe nje mfethu ngiyayithanda mfethu vibe yabo ngiyayithanda vibe mfethu good luck nje bafethu with everything yabona nje akukhanya bafethu yabo abantu banibhuke bawustream music benze show nje ukuthi imovement iyakhula cause nami ngifuna ukuthi yabona sithi noma siphinda sesiyenza futhi enye uma sihamba isikhathi yabo improvement ibonakala cause phela that's why we do this yabo siyenzela ukuthi ngempela umuntu nomuntu mfethu akaphakame yabo akaphakame and uma kuphakama wonke umuntu sonke mfethu soba mnandi cause ekugcineni sifuna ukukhula itheku yabo into esiyifunayo ufuna ukukhula industry eThekwini singadingi ukuthi sesiyolamba eGoli ukuze siphumelele yabo ufuna sikwazi ukulala emakhaya mfethu sivuke sihlanganise ihlangane ngempela imali yabo
kube mnandi. I know bafethu ngiyabonga kakhulu yabo, ngiyabonga kakhulu bekumnandi nje kakhulu bafethu ukuthi benathi nje izandla idlula ikhanda yabo. Uma ukuthi awaka subscribe on the page, just make sure ukuthi you subscribe, click the notification button ukuze uthole more content yabo. Lumkile Zinyanga signing out. Thank you.